UAli Mgube igeza la kwaMgube ugxekwe kakhulu ngesithombe sakhe esiputshukile ey'nkundleni zokuxhumana ephethe iSbhamu kanye ney'nkabi zakhe ebeshuthe naso. Lo muntu obekhala ngo-Ali Mgube emgxeka ukhala ngokuthi uAli Mgube akusibo ubudoda lobo abenzile, umnsizwa bakho awubuvezi kanje noma kuthiwa uneSbhamu, iSbhamu akushuthwa naso edlangalaleni. Waphinde wakhala ngokuthi futhi ayikho imfundiso eza nesithombe sika-Ali noma eza nje no-Ali kuyena sokuthi ashuthe neSbhamu ngoba igenge le encane ibukela kumele ibukele kubona ngoba bona phela badala. Uma yena enza nje shuthi igenge lena eseza ngemuva izovela ilahleke udu ibhede ijethi yenza okukhona ngenxa yabantu abadala abenza okungesikho. Cha, ugejile nje webhuti, ugejile weMgube umdala kangaka. Isiphi isikole wena osifundisa kulezi ngane lezi ezikulandelayo ukuthi ibone imfundiso la kuwe? Ngisho labo kade wacula nabaze benze lento oyenzayo. Noma kuthiwa umuntu uyazazi ukuthi insizwa kanjani, kodwa ayikho insizwa lento yeSbhamu. Ayikho nje insizwa ngenduku, uwe ufuze ngabe ufundisa isifundo, kodwa manje nje lento oyenzayo umpede impela ugejile webhuti, yasincenge thina futhi